Cha wena mfowethu, kunabantu ababuzayo la mahlobo ukuthi wena Gcokama yini ungamncoma umfana wendidane ukuthi uyacula uyayishaya ingoma. Cha bafowethu, ilula lento. Mina Mthandeni, mina Mshofu enkani kwaba nenkani, mina Ndlovu ephiya kaMambatha. Angiyona indoda eguquguqukayo, ngiyinto eyodwa nje. Mfana wendidane uyahlonipha, uyayishaya ingoma njengobaba wakhe indidane, futhi uyahlonipha lo mfana, inhlonipho yakhe isazomsa kude. Kodwa-ke cha, akunankinga futhi nalokho. Kodwa mina ngikhulumela mina, ngizwe kahle, angikhulumela abanye abantu. Cha mina bafowethu, mina ngingumlandeli webhova, ngangivele ngiyithandela umgqumeni mina, akekho ongakwazi lokho. Indidane ngithanda kakhulu umtalabho wayo. Yabona lo mfana mengatalabha-ke, hayi lapho singazwa